is doing great, and we need your support, guys. And thank you to Dr. Sibusiso Sabangcwele to giving us such an opportunity in Ndabeni Yephepha. And thanks to see ukuthi kunama unions that are joining Umkhonto Wesizwe. Sorry ukuthi kunomsindo ngemuva. The team is busy working. We are cooking, guys. We are living large. So kuyasetshenzwa nje, and it's already gone late. It's going almost 8 p.m. So siqonda ukuthi kuyasetshenzwa nje. We keep on grinding because life needs to do that. Like Umkhonto kuthiwa sibizwanga sizele, meaning ukuthi we need to survive and need to hustle and do stuff that we need to do. So siyabonga kakhulu ngomkhonto wesizwe, sibonge kakhulu ngezinohlonze newspaper. Uyakhula kakhulu, we need your support. Sibonge kakhulu ukuthi there are unions that are coming from other parties and joining umkhonto wesizwe, and I found myself saying in between umsebenzi wokwamukela nokusiza abaphathi nabasizi abalungiselela ukuthi kungene inyunyana ezintsha. And thanks very much ukubona ukuthi there are political parties that are dying slowly. It was not our intentions, guys, ukubona amaqembu athile efa kancane kodwa umkhonto ukhulu. Yona into esizwele masithi gwaza umkhonto gwaza, jikijela umkhonto jikijela, phatha nxamalala phatha, phakama nxamalala phakama. Sisuke sisho into efana nalena, and siyabona nokunyakaza lapha emakhosini ukuthi izinto ziyenzeka. Ngiyafuna ukukhuluma ke ngekokoroshe bakithi. Ngiqale ngalo nje ukuthi ikokoroshe kuzanyiwe bakithi. Yazi kunento ebhlungu ke la ezweni ukuthi noma abantu bangazama kanjani ukukudumisa nokukutusa, kodwa imisebenzi yakho iyayifane nawe. Bayibathi umncwabo womuntu ufana nomnikazi wawo. Lokho kuyiqiniso. Ngabefundisi nje siyakwazi lokho kuyimncwabeni. Ufike emncwabeni ubone ukuthi hey kubaleka ngisho namavesi la. Ukokoroshe kuprave bafowethu. Akuhlekiswa ngomuntu. Simzwile nomdala naye mayikhuluma, wakhuluma kahle emncwabeni, ubulapha escort wambeka kahle, ngoba phela kunjalo bathi alike isoka lingenasici, kodwa ke iqiniso kunabantu ongekhona nje bangamasokane angenasici, kodwa bayibangela bona izici, bayibangela bona isigcwagcwa namanzi amnyama. And asifuna ukuhlekisa ngokufa kuyona into encane, kodwa ulimazile izwe silasikhona ngenxa abantu abafana nabo abaqoqoshela umbuso, abangafuni ukukhuluma iqiniso, abadicelela impilo, ababona ukuthi umuntu omnyama isilwane. Ngivumeni ngikhulume as a national spokesperson we alliance yomkhonto wesizwe ehlanganisa amakhosi abezenkolo nabelaphi bendabuko. So I need to say that very loud, guys. Number 2, ngike ngezwe ukuthi kunomsindo oqhamukayo novelayo ngabantu abaphakamisa ama-bank account okunikelwa kweyimali la kumele kufake khona imali zokusupport umkhonto nationally and so forth. And I've addressed it to a specific province yaseMpumalanga which touches all other provinces. Like national structure yawo MK, siyafisa ukusho lokhu ukuthi we need to bear in mind ukuthi i-structure bafowethu zamiswa. Lokho nje akushintshi, i-structure zamiswa. Siyazi ukuthi abanye baqhubeka bayasebenza, vele kuyinto enhle, and kubalekile ukuthi siye emphakathini, kubalekile ukuthi siye kubantu, siye kuma ground forces ukukhulisa umkhonto, senze nama drive and so forth. But iqiniso ukuthi ama structures amisiwe okwesikhashana. But what the national has done has introduced the national leadership. Okuyiyona sekumele sisike kuyona iphethini ukuthi kwenzakalani. Kuyiqinisa ukuthi mawuconvener, mangabe uorganizer kwi-province noma kwi-region noma kwi-sub-region noma la ukhona noma kwisikhungo sakho, kuyaqhutshwa kuyasetshenzwa, kodwa lawo mandla awamile ukuba sebenze ngaleyo ndlela. Mhlambe ke sinikeziwe abantu abathile, ngisazobuyela kulena yasebhange, sinikeziwe abantu abathile ku-national. For instance, siyazi ukuthi umuntu olethiwe njengamanje ukuthi ezokwakha ama-structures OMK in all levels, when it's talking about that, uFloyd Shivambu. Uma kuza kuthina as a national spokesperson wo-MK kwi-level yamakhosi abelaphi bendabuko kanjalo nabezenkolo, sinikeziwe ubaba unhlapho ubhayi, we need to liaise naye. And indabeni zamakhosi ke bafowethu sisahlela imbizo enkulu ezokwenzeka kungekudala maduze na bonke sibambisene nabo ngokwama structures amisiwe angama alliance njenge PCC. Wona yaqhubeka yasebenza wachaphazeleki njenge SAICA, South African
interfaith religious council kuyaqhutshekwa kuyasetshenzwa, but ngokwama political structures we need to take a mandate from the national executive board, which is njengamanje umuntu omeseloyo uFloyd Shivambu. And on top of that, uNhlamuko Ndleleza, our national spokesperson, siyazi ukuthi njengoba esekwi legislature silindele ukuzwa ukuthi what are the marching orders, because siyazi ukuthi umuntu akakwazi ukuphatha ikhundla embili ngapha nangapha. Bayekena beindaba ukuthi ene basamsebenzisa as a national spokesperson ngoba kusenjalo, but there's a lot of okumele sikulinde ukuclarify unational ukuthi kwenzakalani ngalokho, ngoba ngokwesimo esikhona njengamanje uma usuku national executive committee noma usuku legislator noma ngabe ukephi la ujutshwe khona sekuyiqinisa ukuthi akwazi ukuphatha ikhundla engaphezulu kwembili ngeintathu. Lokho silinda ukulungisa, kuzoba ukuaddresswa kwendaba yokuya kuma conferences. Sikhulunye ukuthi akazukiwa manje, ziningi izinto efuna ukulungiswa. So uma sibona even mawubheka ingqungquthela nenhlanganyelo ezenziwa amalunga oMK, njengamanje kusetshenziswa abantu abakwi National Executive Committee, kusetshenziswa abantu abakwi legislature, kusetshenziswa abantu abakwi National Assembly, even kwawona ama conveners nabo bonke organizer, they have to use those people because abanawo amandla okuqhubeka bazenzele ngokwabo. Ngibuyele kule ndaba lena yokunikelwa kwemali, kuyiqinisa ukuthi i-account ekhona kaBaba uMsholozi eyakwa Capitec, and nayo futhi uma ngabe sekukhulunywe njengamanje uBaba uMzwanele Manyi, who was a spokesperson we Jacob Zuma Foundation, njengoba sekhona silindile ukuzwa ukuthi kwenzakalani. There's a lot of things that kumele silinde ukuthi kwenzakalani, sibamba umoya, singasheshi, sijaje, sikhulume, jump the gun. So njengoba sengapha ebuyile uma sikhuluma ngeJacob Zuma Foundation siyazi ukuthi izimele, kodwa siyayidinga marching orders ukuthi kwenziwa njani ngalokho. Siyazi ukuthi kunama account awu2 aqhubekayo, eyodwa yase-FNB, eyodwa yase-Standard Bank, and lezi imali azizazi ukuthi ziyaphi kwenzakalani ngazo. And sitholile ngosigujana ukuthi i-account yase-Standard Bank ibicontrolwa kakhulu ubaba uKhumalo, okuyena osahambisa uMsholozi inkantolo kanye neqembu. So lokho kwenza ukuthi kube nzima ukuqhubeka kunikelwe kuleyo account, kanti nalena yakhona uFNB nakhona futhi kuneyingqinamba ukuthi asazi kwenzakalani. So ngiyathanda nje ukuhlaba ngolawulo ukuthi ezinye zezinto, let us listen to the national marching orders ngokwabantu abadeployiwe laphana. Kunabantu abamele omama, abamele abantu abasha, abamele abakhubazekile. Siyazi ukuthi kunenhloko vekhona yamacikezayo maduze okumele silandele, ngoba ibona abantu manje abakwazi ukunikeza full mandate. And kushiyo kwamenyezelwa kanjalo kwathiwa the provincial structures at a highest level ibona bazo communicator no coordinator no convener ukusebenzisa i-national structure nalabe sesinikezwe bona, and there's gonna be additional members kulawe swathunyelwe okuyiwona azosiza kulokho. So indaba enze imali ake sime kancane. Ngizwile nendaba yamakhadi thintekile abantu abenza amakhadi ukuthi kunabantu abaqoqa imali, as long ikhadi lakho lithola yes li 120 rand, but asazi ukuthi abantu bawathola namakhadi oMK and bawathola ngendlela right. Zonke lezi zinto lezi kumele sizi address. So bengithi angidlule lapho nje ukuthi sisekhona siuMK siyaqhubha, kubonakala senza kahle kakhulu na kuma by elections, zonke izinto ziyasikhanyela and amaqembu ayeza nabantu bayeza, kuyabonakala kwaza mkhonto isikhathi esezidliwe leyo mpahla ayikhali.